Usuke unenhlanhla enkulu uma ingakwehlisi impilo ikwenze uthobeke. Uthobeke ngale ndlela yokuthi uze uhloniphe ngisho impukane esendlini yakho. Uma kukhona oyishayayo noma ufuna ukuyiphazamisa, ukhuze ubabaze ibhadi kuloyo oyishayayo, ubuze ukuthi wenzeni kuwena lo mphefumulo ongenacala. Le nto iyafana nokuthi if you don't consider life as your greatest teacher, then you still have a lot to learn. And it's very unfortunately ukuthi yonke leyo nto uzoyifunda through experience, going through life lessons that defines you or defines who you are at any given time or at any moment in time. Usuke unenhlanhla ngempela uma impilo ingakakwehlisi noma impilo ungakayibuki njengomfundisi or njengento ekuqondisayo ikufake endleleni ekuyiyonayona ekumele uyihambe. Impilo iyakwenza uthobeke and impilo uma isekwenze wathobeka, uthobekela yonke into enokuphila. Uze uhloniphe ngampela ngisho nanempukane esendlini yakho ngoba usuke usukuqonda ukuba kuyini ukuphila, kuyini ukuba nempilo, kuyini impilo imayelana nani ngempela. Ngoba ngeke uthi ukuqonda ukuphila mese wena ujaha ukubulala izinto ey'ngakuphazamisi, ezingakwenzi lutho, ey'ngakuphazamisa ukuphila kwakho, ujahe ukuhlukumeza ezinye izinto ezingakuhlukumezi ngalutho wena ngokuphila kwazo. And kuyinto ebuhlungu ukuthi impilo ikuthobekisa ngama-lessons. Lawo ma-lessons imvamisa awabibikho, akubi ama-lessons like ama-lessons nje amnandi. Kuba ama-lessons obunzima, umzima odlula kubona ukuze uzoyi-understand-a impilo, uzoyiqonda kangcono, uzokuqonda kangcono ukuphila. And uma usudlulile kuwona la ma-lessons lawa, usuke usukwazi ukuyi-define-a kangcono, usukwazi ukuyibona kangcono ukuthi uwubani, umephi empilweni, umephi ekuphileni kanye nempilo futhi iyini. Ngoba kahle kahle impilo ayiyona lento esiyicabangayo thina nalento esithi masivuka ekuseni siyibuke, lento esenza siy'khohlise siy'tshele engathi ithina kuphela esi-deserve ukuphila, ithina kuphela esinokuphila. Impilo iyona yonke into e-around wena. Ukuphila kukhona kukuyona yonke into e-around wena. Okusho ukuthi lo moya osey'hlahleni umoya ofanayo nomoya ovunguza kuwena ngaphakathi, umoya ofanayo nomoya ovunguza kwiy'lwane ngey'nhlobonhlobo, umoya ofanayo nomoya ovunguzayo nje around ungawuboni wena. Abanye bekwazi ukuwubona, abanye size sithi abaphilile kahle emakhanda ngoba bona beyibona leyo moya le evunguzayo thina esingayiboni. Wonke lowo moya loyo ukuphila and uma uzoyibuka le nto ngeso lenkolo, ungasho ukuthi lowo moya uwuwona wona uwuNkulunkulu, uwona wona owumdali wethu sonke ngoba iwona osixhumanisa nakho konke okuseduze kwethu. Ngeke uxhumane nesihlahla ingakakuthobekisi impilo, ungakaqondi ukuthi isihlahla naso siyaphila sifana njengawe. Umehluko ukuthi nisemzimbeni ohlukene. Umoya lo osesihlahleni usemzimbeni oyisihlahla, umoya lo okuwena usemzimbeni womuntu okanye ngingasho ukuthi womuntu, wesidalwa esifana nawe. Ngoba uma sengithi womuntu sengisho enye into ngoba umuntu akuyona yonke into, akusona sonke isidalwa sikamdali esihamba ngey'nyawo ey'mbili. Umlungu akayena umuntu kodwa lokho okwangelinye ilanga ngoba baningi bayakuphikisa.
ngeke ngampela usihloniphe isihlahla ungakasiqondi ukuthi siyafana nawe. Umehluko ukuthi umehluko i-shell eholde lowo moya ongaphakathi kwenu. Ngeke uyi-understand-e impilo uma ungaka-understand ukuthi ngisho nempukane iyafana nawe. Mhlampe futhi yona ngakwezinye izinto icishe ibe ngcono kunawe ngoba yona iyakuqonda ukuthi wena uyafana nayo, kodwa wena awukuqondi ukuthi yona iyafana nayo. Wena uyayihlulela ngobunjalo bayo, yona ayikuhluleli ngobakho ubunjalo okanye ngobuwena bakho. Okusho ukuthi yona ingcono kunawe, noma ngingaqondile ukukuhlulela ngoba nakho ukuhlulela kuyinye into, kodwa uma ingakakuthobekisi impilo uba umahluleli omkhulu kakhulu ngoba uhlulela yonke into. Uma isikuthobekisile uqonda konke, ukwazi uku-communicate-a nayo yonke into ngoba ngisho nanenyoka uma ifika egcekeni lakho awujahi ukuyibulala unless if kuwukuthi iyona ezoku-attack-a kuqala, okungajwayelekile ukuthi inyoka ivele isuke la ehamba khona ungayiphazamisanga wena. Isuke la ehamba khona mese izoqonda ngqo kuwena ifike ikushaye. Lokho sekuyinto edinga ukusukunyelwa uy'buze ukuthi kungani leya nyoka ivele yasuka la esuka khona yazokushaya. Nawe akumele uvele usuke la osuka khona uyoyishaya unless ngampela ikuphazamisa or la ekhona uphazamiseka ngokuba khona kwayo. Uma impilo isikuthobekisile uyakwazi ukuthi loyo nyoka uyisuse la ekhona uyoyibeka la ubona ngathi ifanele ukuba khona ngaphandle kokuthi nize nixabane nayo. Ungayisusa nangokuthi okanye uyiyeke iqhubeke nohambo layo iye la eya khona ngoba njengoba idlula, hhayi ukuthi igqashuke lo layini ayizazi iyaphi isondeza ngakuwena ngoba nakhu ifuna wena ube umuntu oyibona ungcono kunayo mese uyayishaya. Isuke kukhona la esuka khona, isuke isuka from point A to point B ngenxa yey'nhloso ey'thile ezaziwa iyona ngoba wena usuyiphazamisa ebukhoneni bayo. Eyi, ngingasho nje kodwa ngithi usuke unenhlanhla uma impilo ingakuthobekisi, kodwa eqinisweni usuke unebhadi ngoba usuke usakude ukuyiqonda impilo. Usuke usakude nanokuqonda ubukhona bakho emhlabeni ukuthi ukhona la ngoba uzokwenzani. Usuke usakude nanokuy'qonda wena. Uma ungakayiqondi wena akulula uqonde izinto ezi-around wena. Into ejwayele ukuba buhlungu ukuthi uma impilo isisishaya, isisithobekisa, isisifaka endleleni, isiba i-teacher kuthina, noma ngingaqondile ukusebenzisa igama elithi teacher per se, but isiba umlawuli wethu noma umqondisi wethu. Siye siyibalekele, siyibalekele iy'mfundiso zayo, sikubalekele lokhu esuke izama ukusikhombisa khona ngoba okunye sisuke sikubona kungasifanele. Okunye sisuke sikubona kungaphansi kwethu, siy'ngcono thina kunakho, okanye siy'ngcono kunabantu abakuleso simo leso esisuke sidlula kusona. Siye singaqondi ukuthi kwenzakalani, singaqondi ukuthi why all of a suddenly thina sesila esikhona ngoba thina sibona okanye siphuma endaweni ephezulu kunale esikuyona. Bese singafuni ukufunda ukuthi sila esikhona ngenxa yokuthi kunokuthile ekumele sikuqonde okanye sikwazi ngempilo, sikubuke ngehlo elivulekile, hhayi ihlo elivalekile elibona okuthile okunye lingakuboni. Le nto yokufundiswa impilo inzima
kodwa istephu okanye i-stage okumele udlule kusona ekuphileni kwakho, ukuze uhambo lakho lokuphila luyoba uhambo noma engeke ngisho ukuthi oluhle but kuzoba uhambo oluqondayo, uqonde ukuthi kungani udlule ekuhluphekeni, kungani kunezimo okumele udlule kuzona ezibuhlungu, ubuhlungu bukhonelani empilweni yakho. Ugcine usu-understand-a ukuthi kahle kahle yonke lento esihlezi thina siyibuka as i-opposite sithi lokhu okuhle, lokhu okubi, kahle kahle kuyinto eyodwa ukuthi sisuke sibona iy'gaba ey'hlukene zakho. Kufana nokuthi umuntu uma uzombona ngaphambili mese uthi uwumuntu wesilisa kodwa uma usumbuka ngemumva ngenxa yokuthi awumboni ngaphambili mese uzwa ukuthi uwumuntu wesifazane ekubeni kuwumuntu oyedwa loyo. Angisho ukuthi umuntu wesifazane nomuntu wesilisa umuntu oyedwa, ngenza isibonelo sokuthi okuhle nokubi sikubuka mhlampe into ezosiza ukuthi ngike ngenze ngike ngikhulume ngakho kodwa lokhu eceleni lokhu ukuhlukanisa lokhu esesinakho sabantu.